Siyanibingelela nonke emakhaya babukeli bechannel yalapha ekhaya vele Nkosini Media TV. Namhlanje ke babukeli bethu sihambile silena kwelwadubane eThekwini bathi ke kwelika Banana njengoba silapha ke babukeli bethu namhlanje sivakashele inyanga enkulu la eThekwini. Akekho ongayazi kodwa ke mbukeli wethu ngeke okwamanje ngize ngichaze okuningi. Ngizothetela ithuba yena ukuthi asibeke esithombeni ukuthi abantu bamqala udokotela esimvezayo namhlanje kwi-TV sila eThekwini kwelika Banana. Dokotela asikubingelele sikwamukele ohlelweni lethu namhlanje. Over to you dokotela. Ngiyabonga. Mina ngudokotela inyanga isiza abantu yonke into ebahluphayo okanye ukugula noma umnotweni noma isimo sasemndenini ngisho isimo umhlambe emndeni ukuthi khona inxabano ikhona ngiyakwazi ukuthi kuyixazulula leyo ixazululeke. Ani ngiyabonga namhlanje khona kuvele umntana uze kumina kuzobonga ngale isigidi zamarandi lezi uzobonga ukuthi baba ngiyabonga bengihlupheka kakhulu mela nempilweni uhlelo bengahlale kahle Izinto bengahambi kahle. izinto bezingahambe kahle Kodwa wayesefika la ekhaya. wasefika la ekhaya kwenzika ukuthi ulushintsho lubakhona Wayese eqhamuka manje usezawubonga njengoba uyiphethe le mali imali yomuntu obezawubonga uzobonga le mali umuntu uzobonga le mali ukuthi hey dokotela manje ngoba iningi kangaka nje uthi bezokupha nje beze ngipha nje kuphela hey dokotela ngiyabonga hayi leyo ngamtshela ngayo ukuthi mhlameni akayilethe kumina cha uzobonga. Hey dokotela umuntu uzobonga ukuthi manje ngiyakwazi ke manje kulala umuzi ungathi unegate ngiyangena egatini kahle beke imoto ngikweze konke ngempilweni abantwana bami bajabule ngibe nabantwana bajabule nomakhelwani bonomona abanye banomona ukuthi wakwenza kanjani kodwa manje nami ngabachazela ngiyohlelo lami ukuthi kunjani ke bakuyibona ukuthi bazothini. Dokotela wami njengoba ula eThekwini namanje ngoba kade singena lapha siyabona abantu abaningi siyabona la yini abantu beze kwena dokotela siyabona futhi abanye ade silapha phansi siyambona umunye upakile lapha imoto eqinqovu uthi uze kudokotela. Dokotela ngaphambi basingena emsebenzini yini le dokotela wena ohluke ngayo kubalaphi bonke abakhona lapha eThekwini ohluke nje ngayo wena wedwa? Njengawabona beze kumina basuka kude njengamanje njenganifice kanjena ke inhlanhla ukuthi ngikhona ngoba mhlaza ngiqeda la ngiyale umhlaba yalikana. Ngibonile dokotela ngoba sifikela lapho ubusy dokotela asicela isikhathi ngiyobethela inkomo imvuyo inkomo ngiyobethela imizi namabhizinesi kahle inkomo ziyanjontshwa zithathwe manje ngiyobethela izinto lezo ukuthi sibe save abanikaza bayithole noma ngabe zilahlekile ukuthi zilahlekile bakwazi ukuyithola zibuye bayithole futhi abaningi makuthi zihambile singakwazanga ukuthi bayithole kodwa laba bayithathile bayabuya nabo bazosho ukuthi ayingeke yabo njengasinje sathatha kokwakho manje sibuye sicela ukuthi usiqolele akukho esakudayisa noma sakudla kodwa manje sicela mana dokotela ushola ukuthi umuntu ontshontshile into yakho noma ngabe yini dokotela noma ngabe yini uyayibuyisa la ekhaya uyayibuyisa la ekhaya
ngiyafaka kule ndawo Eh, yabona le ndawo le yeah. ngiyafaka khona la mangifaka khona la akukho la ngaya khona ngizomvulela mayela kumina Hey dokotela. yakwazi ukuthi athole ukuphefumula kahle aphile kodwa ngaphandle kwalokho hayi sesizo khuluma okunye Shuthi nje dokotela uthi njengamanje umuntu otshontshelwe imoto, umuntu otshontshelwe imfuyo yakhe, umuntu otshontshelwe noma ngabe yini yakhe ligugu akeze la ekhaya uzayithola. akeze la ekhaya uzoyithola Uyagaranta dokotela ukuthi na kanjani uzobuya nayo le. lo udokotela wakhona wenza esimanga Yeah. sakuthi kwenzeke ngindlela ufuna ngayo wena uze ngayo ukuthi ngifuna usizo luthize mina ngiyalwenza ngaphambi kokuthi nawe ube nesiqiniseko ukuthi cha makwenzekile ube nesibindi nawe Yeah. ngifuna lokho kwenzeke ngempela into enjalo futhi ngiyabona le ndawo le njenga inje Ngiyabona dokotela ukuthi bengingathi ngisasazobuza nje ukuthi lapha dokotela ngoba yindlu lena dokotela iyasabeka futhi lendlu ngoba sithema singena nathi sabona ukuthi ayi no lendlu lena ngathi iyasabeka dokotela kwenzakalani ngale ndawo sichazele dokotela. la kukhona into ingazokwazi ukuthi nginivezele khona la lento iyenza ukuthi noma ngabe into uyidingayo impilweni yakho yenzeke iyakwenzela Kahle dokotela. yona lelo uyafika uyilande uhambe ngiyakunika insuku zu7 insuku zu7 7 days. 7 days mawilandile yahamba uyakwenzela okufisayo angikubala ukuthi kuyini noma ufuna umnotho Yeah. ufuna ukuthi ayolanda umfazi wakho ufuna ukuthi ayolanda ini noma yonke into uyakwenza kodwa ngiyakuna 7 days uyambuyisa ke lo Oh, into lena dokotela. uyamuhayirisha kahle Oh, uhamba nayo bese uphinde futhi ubuya nayo after 7 days. ubuya nayo Hey, ngoba dokotela. 7 days kuzoba sevele konke ukudingayo se ukwenzelile uyabuya ke sewuyangibonga ke manje kukwena ukuthi uyangibonga ubonga kanjani noma ngibonga imali ngibonga imoto noma ngibonga ngazi noma ngimhlaba Manje ke dokotela umuntu mangathi uyamchazela ungamchazela umuntu ngalendlu noma okwamanje ukuthi hayi awufuni ukuveza imfihlo eziningi ngoba thina sithemba sigela dokotela sabona kunyakaza lapha dokotela sadideka natsathu ukuthi kwenzakalani manje la dokotela shuthi noma uthi umuntu ngeke umtshelela ukuthi yini uzobona umesela yilokho ke ngoba uma ufuna ukuthi kwenzeke into enhle kuwena awukwazi ukukhuluma ngoba kuyashabalala yama kwenzeke into enhle kuwena awukwazi ukuyikhuluma ingakenzeki ingakho ngithi mawufuna kuyizwela wena woza uyizwele woza uyibonele ufike ngqo lapha ekhaya ngqo la kwami uyibonele ukuthi kanti ini leyo nto icazwa yona ukuthi iyakwazi ukuyenzela yonke into empilweni yakho uyidingayo into njalo dokotela. Mbukele lapha ekhaya uzizwele okusho ukuthi uma ngabe ulahlekelwe imoto yakho noma ngabe ilahleke kuphi awusondele dokotela lapha ekhaya uma ngabe ulahlekelwe imfuyo yakho